Ex-wise ubani odonsa intambo nje manje hayibo wazedlalisa kwaJaiva simthinte manje one up asibathathe hustler. Hey, bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikude obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 funa uthando olumali 21 question nina nemibuzo bana bayibheki lebifu ngibona ibutho benithing newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masitaba basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masithanda niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana kuvuma balose msana kuvume nedlozisa lenkomo yenkozisa nje mfana ungayisusa ningibona nginyonisa sengalendisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi ngangitaka ngoshuni bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikude obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 funa uthando olumali bafika ngemananing wenyakaza umzazila nami ning namhlanje nginamalini mangimele sibale banamalini mayithi nginamaning inkabi nekoti yinyamening manbosa ninamaning awukodwa nangibona ninamalini karapa ngatula bayiphika ngatula ngarapa ngathi batheba batheba bayithi kantaka ngoshuni nganki inkabi mayikhonya nayifi induku esekhanda nayifi ushuni wenkabusuyindi sawuhlaba wafunywa nayizitha bangibiza ngesipukpu phela ngizamela ibukpu ngezamile tuktuk ngeke bangithande kwezumbulu sangena babela umoya kabi nehasla kwavuka ithongo sakhala baqala umoya bagijima imfene baqala ukuloya basandi bonke bathi asiyona imali soyilima sonke ndima sizingane we can't give up now soyiphusha ngengane njalo yanzima njalo yasina bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikude obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 funa uthando olumali